lelizwe lalingeke lilunge uma ngabe bonke abantu kwakuyofanele bakhe imkhanya. Izwe liyalwelwa abantu bokufika bazohamba la izweni bazohamba ngeinsizwa ngiyobe ngikhona ngihola lezo insizwa bazohamba abantu bokufika okusalayo. Uhulumeni lento ayenzayo nje athi ayenza ngathi uhlakaniphile ayikho lento ayenzayo. Abantu bokufika bazohamba kulelizwe akunandaba ukuthi bangakanani. Kuthathe 35 years uhulumeni uthatha ovizwe kuzosithatha iminyaka emibili thina ukuthi silungise. Ayizonto inkani. But also tell ama foreigners ukuthi thina siyashaya. Ngoba mabelokhu benza ama-video kanje bethi asindawo South Africans are lazy, South Africans have small sticks there and South Africans can't do this, can't do that. Hello, siyashayana. Bayigade leyo ngozi leyo. Inkosi nibusise, siyabonga kakhulu kwi-media. Hayibo. Abayivala ubuso abangafuni ukuba semakhamereni abantu mana wena awathunywe ukuthi bezosibulala neza. Wait sis